Ngithanda ukuthi ke nginibingelele ngiphinde ke futhi nginamukele khona la ku Big Space sengiphinde ngabuya ke futhi nendaba ke ithinta ezediski indaba ke nje ezenzeka lapha kumaqembu akwi PSL. So namhlanje ke mbukeli ngizokhuluma ke la ngodaba olusematheni udaba ke nje oluthinta kumqeqeshi omusha wamakhosi yona ke Kaizer Chiefs. Since ke behambile ko coach bayo ke Kaizer Chiefs okuyena ku Khalil Ben Yusuf mase kuba uyena ku Cedric Kazem kulindeleke ukuthi ke Kaizer Chiefs imemezele ku coach omusha noma yinini. So kunama updates ke la avezwe journalist edila ngebhola la khona ke la Africa oku Mickey Junior. Uveze amanye ama updates mayelana ke naye Kaizer Chiefs ekumemezeni ucoach omusha. uMickey Junior uveze ukuthi ke Kaizer Chiefs isimtholile ku coach and i contract sisayiniwe yonke ke nje into ke isiqediwe and kulindeleke ukuthi kuyona ke Kaizer Chiefs imemezele ku coach ngazo ke lapha i5 kuya ke kuyi8 zika June and ubeke seveza ukuthi ke kulindeleke ukuthi ke ucoach elende ke lapha eJohannesburg ngazo ke i22 kuya ke kuyi25 zika June. And okunye kakuvezile uveze ukuthi ke Kaizer Chiefs izoya ke lapha eGermany for a pre-season camp ngawo ke lapha uJuly. So injalo ke mbukeli uMickey Junior ke akavezanga ukuthi ke imuphi ke lo coach osayinwe yiwona aka Makhosi. And baningi ko coach ukulokho ekuvela lapha ku social media abalinkwe nayo ke Kaizer Chiefs. Kodwa akacaca kwamanje ukuthi ke kahle kahle imuphi yena ucoach ke uzojoina yona ke Kaizer Chiefs. Khona ke nje uAlex Zarapova phinde futhi kube uyeke lapha ucoach wake wacoacha ke Wydad Casablanca seMorocco yena ku Sven van der Broek wakhona ke lapha eBelgium be uyena ke futhi uPitso Msimane kubo manqoba Mnqithi baningi nje ocoach ke impela abalinkwe nayo ke Kaizer Chiefs. Kodwa ke sothola ke emavikini azayo ukuthi ke kahle kahle uyena muphi iKaizer Chiefs emsayinile. Yizo ke lezade kuphathele zona ake ngithi ke nje danke ngiyazibongela.